Uyazi ukuthi isikhathi kuyenzeka ukuthi ufuna upartner lo omfunayo athi nje amathongo no sifuna yena athi uNkulunkulu lutho akuyena lo simfunayo bavele befune lo wena ongamnakile ethi uNkulunkulu cha isikhathi sokuthi ungathatha lo ufanele umthathe manje khohlwa khona engilungiselela yena khona i-rare breed ezayo because phela i-rare breed njengoba kuthiwa i-rare breed nje akusinto oyithola noma ikuphi yabo so esikhathi ungaze ube stressed nje kanti hayi man khona lo muntu ozayo kodwa akakafiki wena nje lo sambuka sambuka ngeso lakho nje kodwa nje uNkulunkulu namathongo azokubukela ngelinye iso labo bese kuba ukuthi ke sekuyaqondana upaquza upaquza ubona lokhu uthanda nalona okungahlali kungalast kuhlukane manje bayabuka nje wele wenzani thina sikhona sisamlungisela usapheka yabo khona basampheka ngendlela yakhe bese ke uba ukwazi ukuthi ke uthole i-relationship le ohlelele yona so uma umuntu oma-rare breed vele bafethu akulula ukuthi uthole upartner ngokukhulu ukushesha because phela ngoba kusho rare breed akusinto othola noma yikuphi uthola ukuthi lo ongamcabanga uyena ofike azale ingane eyomisa lowo mndeni leso sibongo uyena ofike azale ingane yokwenza ushintsho nelocebisa lowo mndeni uthola ukuthi lona wena omfunayo ngeke akwenze lokho uthola ukuthi uzocabanga wena umuntu onemali cha ngifuna lona ngoba unemali uthola ukuthi khona ongafika bekunike lo muntu lo ongafike nenze naye imali sebathe uzama umjolo awuhlangani awulast uzwe futhi nawe ngathi khona kushoda khona ukhona khona inkunzi malanga ephekiwe manje elinde wena ukuthi nje ngoba kahlangani isikhathi sokuthi noma asikaqondani isikhathi sokuthi uhlangana nalowo muntu lo kodwa ukhona umuntu obekelwe yena loyo ngena athi khaxa amathongo-ke lawo uma eseyifunela umntwana soyofuna umntwana akusebenzi indaba yakho uthi une-type nani nani bafuna umuntu abamfunayo abazi ukuthi uyofika enzeni sebemscrutinizile bambuka ukuthi umuntu kanjani baqeda wena usabuka ngeso lakho kanti izinto ongazazi nongayiboni not ukuthi uyabheda lowo kodwa bona sebebukela ukuthi uzofika ede ini uzokunika kuphi ukuthula uzokunika ini yini entsha eza nayo enhle.